Kelly States. Ila inetwork iqala ibuya khona lapho ubhinca ithawula uhleli uncike ngeheadboard kade nise BNB mesethi weDumsana ngicela ngiphe 20,000 bandla njengoba uChristmas nje ngifuna ukubona ngenzeni ayibusisi ngizoyithatha imali engaka athi uzoyithatha phi hayi mhlawumbe usho ukuthi uzokhipha eningiki asho lapha ebegqoka athi akusho uzokhipha eningiki uthi yini usuyahamba nathi hayi ongiyeke umncwabi ke loyo ise funeral parlor onaye isine funeral parlor onaye umngani wakho lo sisi njobe ehamba uye police station straight uye police station umraper kunomngani wakho eneza nayo izinto emva kwaloko umngani wakho mase seyakufonela athi hey umsholozi uthi sho baba ngihlushwa ile moto yabili ongakwazi umboleka u10,000 lapho uthi wena ngeke razo yabheda ntanami yabheda ngeke ngomalini ongayizami imalini ongayizami uthi ayikho imali engizoyizama hawu manje ukwazi ungisiza ngathi mina ngigcina imfihlo zakhe enkulu kangaka kunjani lo muntu omdulayo ngenza ukuthi uyalulama umncwabi usiyakuncwaba ke manje kunabantu empilweni zethu esesibafaka kakhulu emzimbeni wethu abafaka emaphaketheni kanti ngemuva kunamathuna abawangcwabile kunamathuna ayenziwe yibona othi umutshela umuntu ukuthi hayi leyazi ethekeni yagcina yenze kanje ethi idume kangazi ukutshela le indlela osusondela kakhulu ngayo liyatheni ngiyayazi usibani yamazi ibaqedile amajitela athekeni liyana naye ke umuntu kunomuntu futhi onjalo owumngane wakho ofika kuwena as a person omngane kanti umncwabi labantu laba abeza kuthina not knowing ukuthi they are bringing coffins closer to us uyothi mase seyiboleka le mali ungasamniki mase ethi manje na lo muntu wamdubulayo uthini ngaye uyazi manje akulaleki mina ebusuku onginike noma 3,000 ngizama into okugeza ngokuthi u10,000 awunawo uzobuya unelo uyakutshela ukuthi mnike u3,000 azama into okugeza enyangeni uma efika enyangeni inyanga izobe sifona ithi ifuna u20,000 lesiboko sizombulala lo muntu osimdedela emabokisweni asho ukuthi wabulala umuntu uhamba naye kunabantu ke abangabangcwabi empilweni zethu engicela ukuthi njengamanje siku 2025 those people who are operating funeral parlors empilweni zethu we must leave them so that bazongcwaba abanye kunabantu ungaqhubeka nabona namanje kushaya uDecember wena uzobe usune criminal site la uyoshiselwa khona wena uzobe usune burial hall sengimbiwe nomgodi sekusela ukuthi